Ngenza ukuthi sanibonani Sibusiso Mavishiyalo wakwaSithole khona lapha abahlabisa emdletsini. Ngiyacela nje ngane zakwethu ukuthi uma ungena kule channel yethu usikhulise nawe ngokuthi uzocofoza subscribe, ngeke uthathe nje idatha angazi elingakanani. Cofa nje subscribe ukuze sizokwanda isibalo nasabantu esindawonye nawe. Ukhomente futhi ushare. Umbono wakho ngeke siwubukele phansi kodwa sizothatha ngokuthi uyasikhulisa because nathi siyafisa ukuthi siy'bone sikhulile njengamanye ama-channel amakhulu. Hhayi abafowethu, uyabona lo muntu wasemachunweni uhluphile ezweni. Hhayi ngeke ngize ngihleke kedwa le uyahlupha lo muntu wasemachuneni bafowethu. Hhayi uyahlupha. Ungezwa Mchunu? But the president of the Bhinqa Nation, umfowabo kaWman, umfowabo Nhliziyo Zogobe. Hhayi angingayihleki ngedwa le nto nayi video yalandela bafowethu, ningakhohlwa ukusubscribe. Ngiyabonga kakhulu, danko. Big Zulu. Big Zulu siyabonga wemfowethu ukuthi uzongena e-studio uhlangane nabaculi abaningi nalesi stokfela sakho salapha eNkambe Record. There are a lot of artists who have achieved a lot because of you. Lokho nje kukodwa nje asikwazi ukungakubonga. Futhi uwazi inhlupheko yasemakhaya. Waphinda ke awungagcina ngokuthuthukisa labo baculi nokuthuthukisa wena uqobo. Yabona uphetha mase ugibela ithuthu ke yakutshena ke hey sofanisa idrede sofanisa idrede phuma nje ithuthu uyaphetha hey shebe hey obokuqala umncwabo wenu lezomuntu kuphela nje ithuthu lesiya ungathi angikhuzanga wayivusa ke ibhucu uBig Zulu wathatha ibhucu wayivusa wayivuthulula ibhucu linyeke inkinga ke yenzekile ke Big Zulu usukwenzile ke lokho ukuthintithi ibhucu zonke oDuncan oCasper olomfana lo washada wafa lo uthi umusha kakhulu uQuesta bonke abahlanganisa ndawonye no MT lo hayibo imana ngelomfana lo mfana yathi une problem serious le mfana leyana lo yake lona ke akona u200 bhasi leyana lo kuthiwa MT akasiwe straight lesi sibhedlela lesi kuthiwa esama social kuyo umoma yonke into mayigcwane sekhaya alike igcwane ngekho kule yamzimba ayikho nje le ngane ngigula ngempela ke leyana isono ke lesiya akuhlekisi futhi